Angithathe leli thuba ngibingelele ngenhlonipho nesizotha ngibingelele komama, ngibingelele kobaba, ngibingelele kusisi, ngibingelele kubhuti. Ngibingelele enganeni zethu ngobulili bethu, ngobulili bobabili esizizalayo. This is Baba Dr. Baba esizibawutshela mfana mhlanje kahle ulungu uzola bancingisi sithi I have a dream. I had a dream whereby iprovince yethu izobe siyithina. Isibe siZulu KwaZulu province sekuyi KZP. I had that dream umnotho wethu usebenzela thina. I had that dream amakhosi angasasixhaphaza endanandaba ezethu esidayisela umhlaba ngathi wabo siphinde futhi sikhokhe kabili. Ufike ukhokhe kumuntu kade uthenga kuyena uphinde ukhokhe futhi imali engafiki ngisho ngindaba ezethu. I had a dream ukuthi we'll have this land back officially. Bakithi sine channel esibuyela kuyona njengamanje siyashutha kuBaba uDokotela TV besishutha kubunyanga basendulo. We have closed the chapter for a certain period and message right sobuyela futhi kuyona sesifuna. Into disclaimer engiyenza ngiyacela bakithi be conscious be sober. Yonke into ezokhangiswa abantu abeze kwichannel babuDokotela they say everything on their own. We have nothing to do. We take no claims konta abayishoyo. Wena into oyenzile noyikhulume nabo ngicela ukuthi wazi ukuthi you did that at your own capacity, at your own decision, that you are matured, you cannot be told everything. Into engibalekela nje wasingena kuBaba uDokotela TV angifuni kusasa icekele phansi i-channel nithi kuBaba uDokotela wabiza abantu ukuthi bazokhuluma kanjena mase senza lonto ayisenze angibabizanga mina abantu. I gave an opportunity ukuthi nawe ungeza njoba uthi uyabhaka, nawe njoba unebhanoyi ungeza, nawe njoba unesikole se-security ungeza. Yonke into everybody can always come. Nawe njoba ufuna umsebenzi uneskill esiwukuthi you want to sit down with me ukuthi Baba Dr. ngisacela uzochaza mhlawumbe ngacela nguthola umsebenzi nanka ama qualifications zami ngingafika ne channel yakho ngizohlala phansi nawe nje ngeke ngichaze ukuthi mina ngifuna umsebenzi ukuthi nokuthi nawe ungakwenza lokho. Nawe ngabe engisho ukuthi angisho ukuthi inkampani emisiqashile usufika untshontsha mase bethi Baba Dr. umuntu samthatha sasimbone kwi channel yakho usentshontshile angene mina lapho. Mina kangene lapho. Lo nje ufuna wazi ukuthi yonke into oyenzayo yenza uyazi ukuthi izoba nomphumela wayo either muhle or mumbi but ayikho into engabe nama result. Ayikho into engabi nama result. Nami ngaqasha umuntu wangaphandle oyiforeign. And today ngishuthela omunye umuntu nani and operation Dudula mdudula kwi-camera. And now I've got somebody else osengishutha. Because yonke into yenzayo inani inama result. Good people, yeah, bengifuna ukuthi nje siyikhulumeke lento ukuthi nje into eniyenze nama guest ababuDokotela mina ababuDokotela kaThedeki lapho. Lana into engifuna ke ngiyithinte. I don't want to la ngikanti into eziningi. Bakithi lana sinezinto esizenzayo kodwa sibe singabukanga ama emotions abanye abantu sibuka ama emotions ethu ukuthi mina ngeke ngikumele lokho but asibabuka abanye abantu ukuthi kona bona bangakumela inloko wena usuthatha isinqumo sakho. I understand. Before brother let me speak to my brothers. Ngiyabona sokhuluma ngomama kulungile. Ake sikhulume nabafowethu sike sithathe sibenze serious. Brother njoba uthatha isinqumo sokumdivorce lo mama. Lesinqumo lesi I know ukuthi usithathanga manje. I know ukuthi kunezinto azenzayo my sister that led you to take the decision efana lena. Ekusithatheni kwakho lesinqumo ziningi izinto engizofuna ukuthi uphinde futhi uvumelane nazo ukuthi awuzenzanga. Ama feelings engani zakho awarespectanga. Ngoba empilweni njengoba sishadelwe nje abanye bethu baganiwe. Kumuntu wesifazane ufika kuwena nama point awu10. Uthola ukuthi lama point awu10 wena unawo 2 kuphela watholile. Wena unawo 3 kuphela watholile kuyena. Awu7 that does not work on your favor. Ngilento ngizoyisho nje bakithi. Umuntu wesifazane is not a property.
nor even your car that you drove, you paid cash for it. It's still not your car. Eyakwa Mazda, eyakwa Toyota. What am I trying to say? Even your car and your wife, you don't own your wife as much as your car. It belongs to a company that make that car. If mina ngithenga imoto, iGolf 7, ngikhokhele cash, mase ngiyisike iroof, ngiyiconvert ibe yivan, angikwazi ukuyidayisa at the same value as it was when I purchased it. Angikwazi ukuyidayisa. Kade ngihambisa iJack u2025 model, 2024 model. Into abafika bayenza laphana ka halfway, babheka ukuthi ayikho into esengiyenzile kule moto. Kabathola ukuthi injengoba injalo angaze ngenzele ukuthi into ebengiyenza bengithela diesel ngifutha amasondo ngihamba uwasha imoto. Ibe ngayiservice futhi biservice wayibona because imoto yabo. Engisho ukuthi unkosikazi, if we came to that resolution ukuthi sazi okay la bantu akubona we don't own these people. This is my companion, this is my spouse. Manje ngifuna ukumdivorce. Ngoba ne akawumesh u10/10. Umuntu wesifazane omunye kuentweni ezu10 uba good ngento eyodwa ukuthi wavuma ukushada nawe. Uma sevuma ukushada nawe wase washona. Out of 10 you only got one. You only got one. Omunye unathu kuphela washada naye wavuma ukushada nawe wakuzalela ingane. That's all. Una 8 point amanye awahambisani nawe, but that warrant doesn't guarantee you ukuthi umdivorce. That it doesn't guarantee you ukuthi umdivorce. Ngoba uma uzomdivorce, okay, unomfana ona 11 years. Lo mfana lona una 9 years, ena 9 years uqale ikarate. Ngoba wena wawudlala ikarate, wawuna brown belt. Unomfana wami introduce kwikarate, udlala ikarate. Esikoleni udlala nechess. Very intelligent boy. Very intelligent boy. Udlala nechess and udlala nekarate. Into ayenzayo uhamba nawe futhi meni epark. Uyomdlalisa epark. Uhambe nezinje ezu2 nodlala epark. Lo mfana lona uma senidivorce uzokubuza ukuthi baba uthuma wena uthi uyahamba la ekhaya uhamba nathi yini uma usuthi indodana aya ngihambe nani siyahlukana noma wakho ngobani baba mina ngizosiyobane ejimini babana ubani ozodlala nami sparring ngifuna lento uyifile babana ubani ozodlala nami sparring abantu abangayazi ke ikarate khona into ekuthiwa ungcwekusala ngezandla ingane ke umuntu o-white belt kuyayisiza ukuthi kube khona umuntu o-orange umuntu o-green umuntu o-brown ekhaya noma black osuke ezomsiza nje kwi-sparring game. That is very very beautiful. I did karate as well and angena umuntu odla wazi karate ekhaya ngangizibonela i-sparring ngenza kanjani. Okay fa ingane yakubuza ukuthi baba ubani ozongenza i-sparring baba uthe uzongithengela i-skateboard nje usuyahamba futhi iyabuza ingane ukuthi usuyahamba yini baba and ubani ozohamba nami bengiye epark ngihamba nezinja ubani ozodlala abafana sebezodlala ngami baba awusasifuni inthini uzothini kuyafika la kuthiwa kufika bezovela ethu umuzi ibuze ngathi baba wobani lapha muthi uthi hayi baba zobheka umuzi babana uyasixosha yini la ekhaya ivesane ekhaya lengane ithi baba bengithi uyangithanda baba sengizosiyobana ejimini lezi zinto lezi njengoba umfuna ukumdivorce lo mfazi lo uthini kule ngane le yoyalo mfana le iqale ikarate ina 9 years ina 11 years manje igqoke u-orange ngenxa yakho lena wena ngane ngeke isakwazi ukujimina le ngane ngeke isakwazi ukwenza sparring nawe
Lengane ngeke usakwazi uyihambisa esikoleni. Lengane bijabula kabi iyodlala nobaba wayo. Inezithombe ezigcwele ifoni yazo necomputer. Idlala isparring nawe, idlala yonke into, uyithembise neskateboard. Awusasithenga iskateboard, into osuyenza usulanda abantu abazovela uyithumusi. Lezi zinto lezi, I don't say people abangadivorce. Divorce but lezi zinto lezi uma usungitshela ukuthi udlula kanjani la. Uma uzongeyisayini eparking. Umana uzongenza isayini sparring ngoba uma uyakhula. Babana, what have I done wrong that led you to leave me? Ingane ibuzwa yona ukuthi what have I done wrong that led you to leave me? Daddy, are you selling this house now? Where are we going to stay, Daddy? Daddy, where are we going to stay? You want that? Angisho ukuthi abantu abangadivorce but kunezinto ingane yakho indlela ekuthanda ngayo. Indlela ingane yakho ekuthanda ngayo esikoleni nje iyazi ukuthi yona inobaba nje ubaba akazahlule ilutho. Ubabana akazahlule ilutho. There's no one bigger than Baba. And Baba is selling a house now. Baba, we are moving out now. Siyohlala rural noma. Sibuyela ka eMandeni. Sengofunda kwi-public school ngisayidlala ikarate. Lokho ngane at the age of 11 years izotorture for next 3 years. When the child completed school, if any pass kahle into isimanga, ithole isponsor, iyofunda eCape Town, iyowenza imarine engineering. Iyabuya ingane isiwele PE la ithole khona umsebenzi. Abayiniki nemali etheni, bayinika u120 njalo ngenyanga. Usuthi undodana wami, hey ngikhulisile. Ingane oyidlisa ubuhlungu for 36 months ufake kubakhulu kuthu. Lapho uma waye wafika washona ekhaba uma wa kubo. Ngoba wayevese egula, wahlala 2 years washona. Kuthini kuwena? You want this child to forgive you and forget. The child will always forgive you because you are the father, but the child will never forget what you did. The child will never forget what you have done to them with their mother who was diabetic. Osumdivozile. Sathi isikhulu ukuthi umdivozo verify unkosikazi wakho ukuthi uqonyiwe. Wazama ukukubuza wena wababhuli. Wena urealize ukuthi kuthuma ngakho uqomile. Wazama ukuthi nikhulume unkosikazi wababhuli. Wena wathatha decision that is drastic. Wathatha decision that is drastic. Ziningi izinto ongazibonanga that led your wife ukuthi azabele yanto eyiyona namhlanje. Unkosikazi wakho bengenalo lebhodlela leli efrijini kodwa sekukhona amasavana light lapha efrijini. Because kunezinto wena ozenzile ninabantu bakini that led ukuthi azabele into namhlanje ayiyona. Kunabantu namhlanje abane blood pressure high bebancane kumzimba because of anxiety. Out of 10, don't assume ukuthi uzothola 10 point kunkosikazi wakho. Point lokuqala wavuma ukuthi nishade wakuvuma lo kashadanga ebusuku. Point lesibili uliphasile uvumile ukunika abantwana. Awukwazi ukudivozela umuntu wesifazana ukuthi akabathola abantwana. Umshado is not a contract of baby making machine. It's not. It's not. Ingane azenziwa yisex, ziyi-gift from God. Wena ulokwaqala una 19 ulala nabantu besifazana. Namhlanje una 49. Umngakho akabathola abantwana for 5 years naye. Usuthatha isinqumo sokuthi uyamdivorce ngoba kade usethugela fero wathola untombazane lapha. Kodwa kulo 19 years wena unengane yodwa kusho ukuthi yonke lo 19 years ubungayenzi sex. Ubuyenza sex pho ungayitholi ingane. Because a child is a gift from God. A
child is a gift from God. Simple as that. Then unkosikazi wakho has nothing to do with akunikeza abantwana. Ukunikile uthando wakushintsha status wawumiste. Status sakhe marital status. You are trusted with community ngenxa yakhe. This is Babu Dr. Voices Bojabulile. Angisho ukuthi ngadivorce. Before ukwenze lokho, think about these people. Think about. Yabona ke iwesi ke uma usunomzukulu. Umzukulu ukuthanda more than a strawberry, umzukulu ukuthanda more than chocolate. Umzukulu whereby bonke abantu bedeny into uyazi ukuthi uyeza umkhulu. Obvious umzukulu kubiza ngobaba, uyazi ukuthi uyeza ubaba. Anything abayidefile emini bekufika wena izokwenzeka kuyena. Base bathi we mame wafika ke besithe akangayezi ushilo ukuthi wena uzoyivuma lento. Are you divorcing that woman? Udephatha nalo mzukulu. Is that what you're telling me? Udephatha nalo mzukulu okuthanda kangaka. Abantu abaningi abangangawa abanabo abazukulu because bazela amantombazana akhohlakela ajovayo. Abakunika abazukulu. Baklinga ingane zakho ngecondom. Abakunika abazukulu abafana bakho. Abakha abazukulu babhajwe idambu kokweni baklinga amanzi lapha ngamakhondom. Awunamzukulu. Lona kunkosikazi osekwenzele izingane wakhusela izingane wazaba nomzukulu. Today udayisa lo muzi uhlakaza yonke leyo nto. Akisho lutho. This is Babu Dr. Voices watch umfana mhla jakhe umzulu abancisa ngisolo futhi ngiqolisa. Ngiyanthanda nani. Ake sikhulume lana. Ngifuna onto lana Nginomsebenzi engiwuphethe kaMayeme. Abantu bayawazi but bazi ingxenye encane. Ngifuna ukukunika uMayeme enye ikhona nje la khona. Kunekhona likhona la Mayeme elincane nje. Into engizoyisho lapha ile. Ngizokunika uMayeme. Umese ungitholele i-charcoal. I-charcoal. Mase phezulu kwale charcoal uthathe u1 rand, this is 1 rand. Ubeke phezulu kwe-charcoal kanje. Yakizwa ukuthi ngithini? Mase uyishise le charcoal. You understand? Shisa le charcoal. Mase ngikunika umuthi. Umbiza wemali. Ubeke phezulu kwale charcoal. Uma useyishisa lento ukhumula ingubo zakho ube nqunu. Uma uyishisa lento ngifuna uyishise ungaqokanga. Vuka mekushaya u12. Umuntu ongenamali akalali. Umuntu ongenamali akalali igwili. Ngifuna ushise. Ushise. Once a week. Once a week. Once a week. Lento lena ngeke khehle iyaxoxisa. Ngeke khehle ingaxoxisa, izohlezi ixoxisa. Ngeke ingaxoxisa, izohlezi ixoxisa. Izohleze ixoxisa. Ngoba uma uyifuna imali kunezinto ofuna zo sacrifice. Ungangitshela mina ukuthi wena awazi uvuka ngo12. Kwenza kahle ungakwazi uvuka ngo12. Abavuka ngo12 ila wena osebenza kubona. Njoba wena uvuka nje yokhava u6, iboss yakho niyavuka ngo12, ikhanda umsebenzi lo namhlanje ukondlayo. Ikhanda umsebenzi. Iyokhuluma ezigubhini zawo lapha ikhanda umsebenzi. Iyokhuluma lapho khambeni la ikhanda umsebenzi. Kunabantu ngempela abathi mase bekhandwe kahle. Kunosuku okufuza ukuthi bahambe bokwenza into ethize bafike bayishise phezulu kwethuna. Ukwazi ukuthi lapha ne-workshop ufike ube busy kuphithizela. Kuyenza ibusy ibe khona kamakhelwane ingabikhona kwakho because umqashi wakhe ayikho into ayenzayo letha abantu khona. Uthi nina bapha abantu lekhaya. Ingakho mase kunika lezi zinto sikunika lezi zinto because we have favored you. Siyakufavor, we favored you. Yeah, this is Babu Dr. Voices Bojabulile umfana muhle. Awukodwa abantu baka TikTok. Akanoyedwa senginika into ukuthi nje Babu Dr. uphuze la. Shout out. This is Babu Dr. Voices Bojabulile umfana muhle jakhe umzolo amanxisa ngesolo futhi angiqolisile ukugqilaze njalo lento. Siyanibona niyakhuphuka. This is Babu. Masiya ngicwala ngawo ngiphethe iqiniso Pinky. Loving you. Raymond, I can always see you. Letho kuhle. This is Babu Dr. Voices Bojabulile umfana muhle jakhe umzolo amanxisa. Hayi kwaNtuli, Nkosi, siyabonga khehle, siyabonga. Ngiyaqhilaza la. Lana bakithi ngicela ukuthi sengikhulume lento angifuni ukukhuluma kambi, angikhulume njengenyanga. Odokotela
mabakha isibhedlela bethi mase siqedile kwakhiwa isibhedlela kwakhiwa iparking yokupaka imoto zodokotela kwakhiwa iparking yokupaka ama visitor kwakhiwa iparking yokupaka iambulance eletha abantu khona into engakayibali bese kwakhiwa imoshwali ngoba kunabantu abangezusinda abaze esibhedlela abazofakwa e-store room e-cold room bafaka e-fridge ngoba basindanga thina yindaba singabi nescope sokuthi akubonga abantu abanikwa imithi thina basizakalayo yini singayibheki leyo nto ukuthi what causes that lento singayi-immunize kanjani ukuthi abantu abeze kuthina before sibanike imithi ake siyinike lento lekuthi sibone ukuthi mebenze lento bangakwazi ukuthi bagcine besizakala ubaba udokotela ke uphethe isidlo sedlozi noma indlakudla yedlozi indlakudla yedlozi imifika kwena imhlophe nje imhlophe ngathi ungazuthi impuphu nje imhlophe nje uma uyidla indlakudla yedlozi ifuna uyidle uyayidla ke awugqumi awuchathi awuphalazi usuke udlisa idlozi lakho ukuthi alivule lezi zinto kwena ezivalekile azivule lezi zinto esezibamba nomkhuleko azivule lezi zinto ezibamba ngisho iwasho ukuthi isebenze kwena ngikunika ke indlakudla yedlozi indlakudla yedlozi uyidla ngeparish uyidla ngomdokwe uyidla ngamahewu uyidla ngeplain yogurt not flavored yogurt ngeplain yogurt indlakudla yedlozi uma sikunike indlakudla yedlozi usuke udlisa labantu abakuwena kunabantu namhlanje abasonta eSiyoni ngenxa ukuthi umuntu okuyena ufuna umsontele eSiyoni kunabantu abakamasango namhlanje ukuthi umuntu okuyena wayefuna amabhava u7 kunabantu namhlanje abasezithisi because umuntu okuyena ufuna ukuthi kiwe lapha kolandwe indayela kunomuntu namhlanje oyinazaretha ngenxa ukuthi umuntu okuyena ufuna ukuthi awumnikelela abuye novaseline kuye nokuthi umuntu okwena uthini abanye abantu abangene kuthina baphoqa ukuthi sibheke nje isinemfu ngalondlela uyakwazi ukumnika ukudla kwakhe ukuthi akadleke bese phela kuvulele into zakho ngikhipha ngo1000 rand idla kudla 1000 rand uma uyidla 4 days 1 2 3 4 uyayiyeka kanye ngesonto ngoba ngifuna uyidle ube no7 days ubuka amaphupho akho uthenza njani uyidle ube no7 days ubuka amaphupho akho uthenza njani izokusiza izocacisa izovula la kuvaleke khona ngoba asikho isidingo sokuthi sigarante ukuthi umuphethe 100,000 uzosizakala kodwa umuphethe 1000 rand ngeke usizakala awusizwa imali usizwa i-efficacy yomuthi qale phansi awusizwa imali oyikhokhile usizwa i-efficacy yomuthi osukuthathile angifuni ufike la ekutheni nge1000 nje kuphela nje ubudokotela sengasizakala indeed yes you will Mbuzo sibaba dokotela mina njengoba ngiyibuka le video lena ngise-Grill ngingakwazi ukuthi ngiyithole ngise-Lewa Homo ngingakwazi ukuthi ngiyithole ngise-White River ngakwazi ukuthi ngiyithole noma ngabe le video uyibuka ukuphi uzokwazi ukuthi uyithole wena ose-Nice ose-George uzokwazi ukuthi uyithole wena ose-Worcester uzokwazi ukuthi uyithole sinendlela kaPep isiyasebenzela kakhulu highly effective lento kaPep abantu abaningi basizakala ukuthi sibathumele into ezobe saphela engifuna ukusho ke ukuthi uma uthunyelelwa into kaPep kulo 1000 ozowufaka iyashoda lo mali kusashoda imali ukuthi uposelwe phela e110 rand ngitheni kusashoda imali ukuthi uposelwe e110 rand engicelayo ke kubantu ababuka lama channel ethu napha ku YouTube njengamanje iningi labo by far abasubscribeanga kuba uDokotela TV engicela njengoba ubuka le channel le njengoba nawe ubuka ngapha ku TikTok madobe siyabonga ngicela ukuthi ni subscribe ku channel kaBaba uDokotela so that wonke ama video amasha nangenayo nikwazi ukuthi niwabone. This is Baba uDokotela. WhatsApp number it's 063 6898922 singinike umdlalo umuthi wedlozi isidlo sedlozi kufuna sekunike uya WhatsApp manje it's 063 6898922 una 110 rand okuposelwa lo kahle singabazi angifuni uma usuyifakela uphinde Baba uDokotela sebethi abantwana angiphinde futhi manje ngifake enye imali kanti kwenzekani lapho. This is Baba uDokotela mfana uHlenhle Mlomo ngiyanithanda goodbye.